singakanani ngobekeze noma isitha zami singakanani ngobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Hayi ngiyacabanga ukuthi abaningi bayamazi ugogo Mseleku ukuthi phela mezoqhamuka usuke ezoqhamuka nezinto ezibalekile futhi ezoxwayisa abantu ebakha ebaxwayisa yabona okusho ukuthi siyakha ngesikhathi sakha sibuye silungise futhi ukuthi sakhe kahle yini ukuze phela izinto zonke zihambe ngohlelo noma zihambe kahle. Ugogo into azokhuluma ngayo noma azoxwayisa ngayo angiqwayisi uthi mhlambe ngixwayisa omama noma ngixwayisa besilisa, ngixwayisa nje wonke umuntu owuhlobo lomuntu olukwazi ukuthi likwazi ukusebenzisa into ewumuthi noma olusebenzisa nje ukuthi likwazi ukuyisiza ngezinto ezithize nezithize. Engizokhuluma ngako namhlanje niyazi ukuthi ngesimo mhlambe uthola ukuthi umuntu wesifazane unomyeni wakhe bashadile, njengoba beshadile mhlambe uthola ukuthi umyeni wakhe useyajola lapho ejola khona phandle, mhlambe naye unezizathu ezithize ke singeke sigamanxe kakhulu noma singeke futhi singenelele kakhulu lapho ngoba asazi lokhu kusukele phi kuyena ukuze aqale ukwenza leyo mkhuba yakhe yokujola. Uyajola kubaba la ekhaya akasamazi umama ukuthi uyini, nabantwana sebeke balale bengadlile, uthola ukuthi ubaba imali akade eyiletha la ekhaya njalo ngenyanga ukuthi kuthekwe igrosa akasafuni ukuyikhipha, noma eyikhipha useyikhipha nje into encane enganeli ukuthi ukudla kudliwe la ekhaya kuze kuphela inyanga. Athi noma ethi umuntu wesifazane uyacela uyakhuluma athi awuboni ukuthi nami nezinto eziningi, nawe phela wozama nawe njengomama uyayibona lo amagamana nje abuhlungu akade engekho la ekhaya asenzeka ngoba nangu baba phela usethole lo asemtholile. Kanti uthola ukuthi ubaba ukukhuluma kanjalo nje kukhona lento aseyidlile. Ngoba phela sikhuluma iqiniso nje ukuthi uthola ukuthi intando le uyayidla ubaba uyidlisiwe, usemthanda kakhulu lowa amthole egcina. Umama lo akasazi nokuthi uyintoni, njengoba esemthanda kakhulu akasezwa lutho ngomama. Umama uthola ukuthi inkosi yami alam senkosi akenzile lutho ngoba wazi ukuthi bebeyihlalele kahle nobaba, kanti ubaba useyajola sethelelwe nenorox noma uthe nge-aromat ekudleni akudlayo ukuze athande lo phela manje ukuze kusho ukuthi umama sale ekhaya. Ngoba yini lo usenomona futhi meya umama akasafuna imama, usefuna ehlezeye kuyena noma athande yena kakhulu. Lezo zinto lezo siyakwazi ukuthi singenelele futhi kuzona ngoba hayi intando ngoba kuwukuthi ma usuke umdlisa umuntu wakho isuke inenkinga noma isuke inani, isuke ingenalo ukuthi inkinga, isuke ingenankinga, isuke nje yakha uthando ukuthi umuntu akuthande kahle kube mnandi, kodwa hayi ukuthi bese sakha kanjalo abantu sesenzela ukuthi bayeke abantu baba abashade nabo ngoba basuke bebanobole lobo bantu. Naye lo usuke naye phela unkosikazi la ekhaya elotsholwe edinga zonke izidingo kubaba ekufanele ukuthi ayithole zonke, kodwa manje usuthola ukuthi akasakwazi ukuthola yonke into ayidingayo kubaba ngenxa yokuthi kunawe manje usungenelele usumdlisile lo baba, akasakwazi ukubhekana nezingane zakhe, akasakwazi ukubhekana nomndeni wakhe. Ugogo uyakwazi ukukusiza entweni kanjalo uma kuwukuthi wena bufike kugogo uhamba naye ubaba, awusakwazi ukuthi uzokhuluma kanjani, phumani uphume bese uthi khona into ekukhohlile endlini kugogo, buyela kugogo wena uyokhuluma nogogo ukuthi gogo nginenkinga la nangu ubaba manje uyajola kanje bengikhuluma ubaba akasangizwa nje sidala. Kufanele ukuthi bese sixoxa-ke nawe cha kumele phela siyikhiphe lento eyafakwayo ngoba suke kubonakala ukuthi ikhona lento eyafakwa, hayi ukuthi isuke iyingozi ngokubulala nangantoni. Cha, kufanele ikhishwe ngoba kusho ukuthi le ntombazane lo baba isimdonsa ngekhala, ubaba uselalela yona le ntombazane, usekhohliwe ukuthi unomfazi la ekhaya unabantwana ekumele badle noma kumele baphile la phakathi kwaleli khaya. Engisholo ukuthi-ke wena musa ukuhlala phansi nawe uma ubona ukuthi kunoshintsho olukhona ngoba ushintsho lolu luqala ulubona kancane kanti isuke ikhona into esuke isikhona vele. Woza gogo, ugogo uzokusiza, uzokwazi ukukusiza kulamulele leyo nkinga ngendlela eyisimangaliso. Uyathanda
ukuthi uye gogo uqoda nangu ubaba ukuthi ucela ukukuphelezela. Ubaba mecela ukukuphelezela, wena zama iplani yakho yokuthi uzoxoxa kanjani nogogo, ngoba phela ngeke uxoxe phambi kwakho ubaba, ngoba naye akathandi ukuthi kuthiwe lo muntu wakho usemdlisile. Uyayibona leyo nto, ngoba phela yena usuke emthanda naye ngokwakhe, nawe futhi uyamthanda, kodwa uyabona ukuthi khona la sekunakele khona manje, ngoba izinto zonke ayisahambi kahle phakathi kwaleli khaya. Sekumele ukuthi thina silungiseke njengogobela noma njengezangoma, asoni, asilahlisi indawo, cha siyalungisa nje yonke indawo. Kumele silungise ukuthi silungise ubaba lo alunge, abuyele kahle kumama, ondle kahle abantwana, ondle umama ngendlela ekahle, yonke into ihambe kahle. Akukho-ke okunye ebengitshela kona namhlanje, bekuyikona nje lokho cha ake nginazise kona ukuthi umuthi ningadlala abantu bathi intando iyabulala, intando ayibulala, intando iyakha. Intando iya nokuthi umuntu uyisebenzisa kanjani, okumbi ukuthi umuntu umfake intando kanti wena usumfakele ukuthi ufuna ukuthi ezwe wena kulandele njengesithuthuthu. Ubani wakwathanda indoda ethuthuzayo isihamba imlandela ngemuza, sekuthiwa nje hayi umdonsa ngekhala, sekusho nomndeni wakhe. Umndeni wakhe lowo muntu usuke ungasathandi lowo muntu wabe esenza kanjalo, kodwa wena ngazi ukuthi uthandelani ukuthi enze kanjalo, ngoba phela nomndeni wakho ungasathandi kusho ukuthi nawe awusathandwa lapho kulowo muzi. Ake uzame nje ukuthi izinto zakho uzenze ngohlelo, uzenze kahle, uzakhele uthando kahle lokuthi uthandwe. Ekungcono ngenza ukuthi uthandwe nje nawe umndeni phakathi kwaleli khaya, ukuthi nje kuwo kuphela uthandeke, uhloniphe unkosikazi wakho umuntu, hhayi ukuthi wena usumdlisela ukuthi ufuna ukumthatha noma ufuna ukumdonsa ngekhaya. Bekuyilokho-ke benginazisa kona, amakhosi amakhulu, Thokoza.